Sanibonani guys, igama ngiqabile niphathela amazwi la eIthonga angomhla ka-12 February. Namhlanje-ke guys uphinda ufike engemuhle neze emoyeni emva kokuthi phela uNtanzi asenazibethela kuyena. Emtshela kahle ukuthi akasoze aba yigazi lakoNtanzi. Umtshelile konke kuzama lokho akade kushiwo uMpangazi Thangayizolo, washo ukuthi yeyi uyihlo, waze wangikhafulela ebusweni. Wakhafulela ngisho umsebenzi wami onzima ekade ngangiwenza lekhaya. Uyazi phela uMpangazi ungitshele kahle mina ukuthi angisoze ngaba yigazi lakoNtanzi. Khomba kona ukuthi yonke lento engiyenza ukunivikela kuyize nje. Angiboni nanokubona ukuthi kungani ngiqhubeka ngilwe nginivikela, ngoba ngaso sonke isikhathi lekhaya uma izinto seyibheda nimane ningikhumbuza ukuthi nguba. Phela mina kusho ukuthi nguyilo mata lo ubekwa lapha phambi komnyango okusulela-ke udaka lwabantu bakoNtanzi. Hayi uZama guys wathi hayibo phinda. Ubaba usho lokho wathi yebo. Yazi phela mina Zama, ayikho into esengaseyenzelanga lo mndeni. Ngidela uma wami mina ongizalayo, ngimdelela lo mndeni lo. Mina ngibulale omeya, omaminista, ngiqoqa ngisho amadoda omkhandlu. Mina ngimbobombobo iy'nhlamvu zesibhamu, ngivika iy'nhlamvu zale khaya koNtanzi. Ngijulukile mina iy'thukuthuku zami, ngaphinde futhi ngophela lo mndeni wale khaya. Kodwa namhlanje ngizotshelwa kuthiwa ngisoze ngaba uNtanzi. Ngoba nakho uMpangazi ngimsebenzela engiholela, uloku ekhala ngokuthi uyangiholela, kodwa ngiyawusebenza phela umsebenzi. Vele kumele angiholele ngoba ngisebenza kanzima mina. Uyazi ngisho abantu abasebenza ey'mayini basebenza umsebenzi olula kabi uma kuqhathaniswa nomsebenzi owenziwa mina Zama. Kodwa uNtanzi usekwazi ukukhuluma kanje kumina. Ayi uZama-ke guys wazama kokubhula umlilo, ngoba kuyabonakala phela ukuthi sengathi lugcwele ulwandle laphaya. Kuphinda wathi wena Phinda musuku umnaka ubaba, yonke lento oyenzayo awenzeli ubaba, wenzela mina, wenzela thina ukuthi siphile kamnandi. Wathi ukubohla kancane-ke guys uphinda, kodwa kubonakala ukuthi amagama-ke kaNtanzi asazwela guys, ayalumela ngampela, afike ahlala akhe isilonda enhlizweni yakhe. Guys akupheli-ke lapho. uZama-ke ubonile ukuthi sekuyisikhathi sokuthi ayekise-ke manje eyozama ukumvula amehlo ukuthi yeyi Gawule ubheke wena, uzothi uthi uyagawula kanti lolu khunu olugawulayo lunenkume ebesiyakuluma le nkume. Yabona-ke manje uphinda siyamdinga, ila simdinga khona kakhulu kunakuqala. Yikho enye indoda esiyithembayo, sidinga uphinda. Wamane wathi uNtanzi ungitshele weZama, uyamthanda yini yena uphinda? uZama guys wamane wangingiza, wathi uyaphendula, hayi wangingiza ugirl. Kubonakala kahle nje kamhlophe ukuthi cha, uthando bandla lukho nkosi yami, uyayifosa ugirl. Njengoba nje ethi uphinde uyamthanda, uyambhuqa, ufuna amandla akhe, hhayi ngoba nakho efuna nje ukuthandana naye. Yo guys, umane wathi uMpangazi lalela-ke, ngeke ngize ngixolise nhlobo ngala mazwi engiwashiyo izolo, ngoba nakho nawe uyahluleka ngisho ukusho ukuthi uyamthanda lo mfana. Wathi baba, lento ayisimayelana nothando, lento imayelana nokuvikeleka. Uyabona uphinda uyazivikela baba. Wathi asimdingi loya mfana, kade ayesihlezi njalo esikhaphela. Wathi baba, ngifuna ukukutshela into eyodwa, angeke ukwazi ukuyenza lento uwedwa, kumele ube khona omunye umuntu osebenzisana naye. Indoda eyodwa ayidingakali kulo msebenzi, siyamdinga uphinda. Yo guys, wabona-ke uMpangazi ukuthi yazi kodwa uZama unephuzu. Ngampela vele bonke abantu akade ebathembile abasekho, ngisho noMduduzi Mbala akasekho ngisho emhlabeni. Okusho kona ukuthi uphinda uyena ndoda eyisosha, eyiqhawe, uphuma silwe, ongasabi lutho, ongahlehleli emumva, oyangqo empini ngisho kunzima. Manje mekuthi ulahlekelwa nawe yena, ayi cha, impela le mpi ngeke baze bakwazi ukuyinqoba. Guys akupheli-ke lapho. Uthe esayihlalele phansi-ke guys uphinda bandla ey'pholishela iy'nhlamvu zakho zesibhamu, kwabe kuqhamuka yena uNtanzi. Wathi sawubona mfana wami. Omane wathi qwemo amehlo amakhulu uphinda angafuni ukuvuma. Wathi angithi angize lana ngizokutshela ukuthi phela yazi izolo ziningi izinto ekade zenzeka, manje ikhanda lami beliphithene. Ngagcina sengikhuluma amazwi mfana wami angimahle neze. Yazi phela wena, wena Phinda ulwele kabi lo mndeni mfana wami, futhi-ke ngiyazi ukuthi uyayithanda indodakazi yami. Nginesiqiniseko sokuthi ngelinye ilanga uzomshada futhi uZama. Wathi hayibo, ngabe uthini ubaba?
wathi ngiyakuphi Busiso mfana wami, ungamshada nje uzame ukhululeke, ngiyazi ukuthi uzomphatha kahle wena. Ha guys, uPhinda naye-ke akasafuni nokuthi acwaningisise kahle la mazwi lawa akade ekhulunywa uNtanzi, ngoba uNtanzi ube-serious phela izolo yonke into akade eyisho. Umane wajatshuliswa nje ukuthi uNtanzi uthi umnikeza iBusiso, wajabula guys, waveza izinyo lomhlathi. Hheyi, ubungabona lapho ujabula nje kanjena nje kwangane i-phone call esho ukuthi uSanele-ke sebemtholile ukuthi ulaphi. Ha, useyayibeka kakhulu-ke futhi uPhinda usetshela uNtanzi ukuthi lalela baba, setholakele uSanele, siyakhona manje. Wena hlala la, ngizokutshela mase ngibuye ukuthi ngihambe kanjani. Nangeqhuba ikhanda futhi uyakhona-ke manje la kuthiwa uSanele ungakhona. Guys, uNtanzi umane wahleka yedwa esho ukuthi awunaso isilima sakhe madoda, sesiyaphinda futhi siyamsebenzela ngisho ekade sidla asiqede izolo. Guys, yazi bamhlafunile uPhinda izolo, bashiya angalazi like baze bamkhumbuza nanokuthi impilo yakhe isezandleni zakhe uNtanzi. Uma ethanda nje angaqeda ngempilo yakhe just like that, but namhlanje nangu useyisicilekeshana futhi useyincelebane, uyobulala uSanele, ubulalela abanye futhi uNtanzi. Guys, ngapha-ke kodladla umfana wakhona lo kuthiwa uLungelo uke wathola-ke indlela yokufinyelela kulawa ma-recordings kaMam Faith, esebenzisa phela lolu lwazi olusha lwamafoni esimanjemanje. Ama-recordings guys babewathola-ke, bawathatha bawadlulisela-ke kwiphoyisa leliya ekuthiwa uSibiya, nalo lavuma ukuthi hhayi, lo bufakazi buqine kakhulu impela, bungamphosa ejele uNtanzi. Guys, lapho-ke bamtshelile-ke uSanele ukuthi kuzomele-ke aye kwi-conference ayokhuluma ngayo yonke lento le ayitholile laphaya kwi-recording, ukuze phela naye igama lakhe ligezeke, angabe sabuyela ejele njengoba nje eyindoda eyeqe ejele ufunwa phansi phezulu. Guys, akupheli-ke lapho. Ufikile uPhinda-ke wabona ukuthi hayi cha, impela kodladla kuyaphithizela, khona amaphoyisa, khona umndeni wakoMagwaza. Hhayi, wasaba-ke ukuthi-ke asheshe athekhe uSanele, waphinde emuva kuNtanzi uyomtshela ngalesi simo. uNtanzi-ke wamane wathi, mfana sakhe shem, hamba nje wena ufike laphaya uqobe konke, qobe wena Mbali, qobe wena Njinji, yonke into ethi nje Magwaza, ethi dladla, qobe uqede. Lapho-ke uzama-ke yena ube ukuzwa nje ukuthi uSanele ule kodladla, savuka isikhwele kuntomboni. Futhi uzama manje, angazi zibuswa yini isikhwele ngoba phela uSanele lowaya okadladla la kufuze ngabe vele ukhona, ngoba phela ingoduso yakhe ilapha kadladla. Manje uzama-ke ukuthi useshawa yini-ke ngaphakathi enhliziyweni, ngoba phela ubanele wakhe wabaleka, waphindela le kwelamathongo, uyakwazi naye lokho. Lo lapho uSanele, hhayi ugirl ngeke, unenhliziyo engaphandle kakhulu. Njalo nje mekuphathwa nje abafana balapha kaMagwaza, ayi kumane nje kuvuke loluya thando linesikhwele phakathi. Guys, ngendlela ajabule ngayo bengathi ingane encane ibona i-stick sweet, mese sekuthiwa-ke akubulawe yonke into, kubulawe noMbali. Hey bo guys, ngendlela amnyanya ngayo uMbali, hhayi mengase kuthiwa unikeza ithuba angayibulalela yena uqobo lwakhe guys. But anyway, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Sithembe ukuthi-ke leli cebo loNtanzi lizobhuntsha-ke this time, ngoba sonke guys sesikhathele ukubona la bantu behlezi benqaba. Ningakhohlwa-ke ukusubscribe, nilike, nikhomente. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiqabile niphathela amazwibela eIthonga angomhla ka-12 February. Namhlanje-ke guys, uPhinda ufike engemuhle neze emoyeni emva kokuthi phela uNtanzi asenazibethela kuyena, emtshela kahle ukuthi akasoze aba yigazi lakoNtanzi. Umtshelile konke kuzama lokho akade kushiwo uMpangazi Thanga izolo, washo ukuthi yeyi uyihlo, waze wangikhafulela ebusweni, wakhafulela ngisho umsebenzi wami onzima ekade ngangiwenza lekhaya. Uyazi phela uMpangazi ungitshele kahle mina ukuthi angisoze ngaba yigazi